Hayi. Saseyingane mina. Manje mawingane wayengabehevisa kwengane. Ngibehave kwengane la endlini. Ingane ethi masikhuluma singabantu abadala sibadala kusimele ngenyawo ubona ngathi so ibungane lobo. Ukhuluma into ezingekho angithangibhemi ma drugs mina. No, angibhemi next mina. Awubhemi ma drugs ubhemi idakamiso. Yeah. Awumbona eqhaqhazela nje njengoba eqhaqhazela namadolo nje. No, uqhaqhazela uqhaqhazelisa. Yeah, ukanje. Hayi ngibuyela amakhamera. Idakamiso angithakusini ma drugs. Senilethela ama bouncer. Ngibona wena into zesilungu ubhemi into zesintu idakamiso. Hayi mina ama bouncer ngiwasabi ke mina. No ntanami ungazosiphaphela thina usaza ngithi. No ungazosiphaphela. Vela sazani la vele. Yeah, sazani. Mari wena uzosazi namhlanje ngoba from namhlanje. Awubazi waye ungahloniphi mina ongaziyo. Waye ungahloniphi udadweni. Awuhloniphi uyaqhaqezela endlini sabelo. I-microwave last month ayikho la endlini. Ebe yintsha ngiyithenga. Hayi uzosiphelela lo sihamba nayo le phambili. Angindawo mina. No asihamba nawo. Kunendawo ezizeva ukuhlala abantu abafana. Laba abanye ne. Abafana nabo abadelela. And yazi mawubuya ngale uzobuya somazi ukuthi usisini. And kuleli khaya ngoba bazali angithi wena umntana omfana. Yeah. Molweni manje sibulisela lapha kunonke emakhaya. Lami igama ndingu LAVAWS pronounce lovers inkomkane abandaziyo banibiza ngo Mr Nzokulayita mshanami. Well guys namhlanje sibhalele ngobusisi omdala usisi uthi unengqako nayo ucela sifike lapha ekasi lakhe ngoba kunomfowabo ngathi uyamkhathaza lapha ekhaya umfowabo omncinci uyeka isikolo uyadelela nje akasamameli West Party sekazenzela lapha ekhaya sekadayisa ama drugs uyapema wenza yonke leyo nto and udayisela eJaradini lapho ukuthi nje nomphakathi abasabafuni lapha ekasi labo banenkinga nje bacela ukuthi siDuyazi TV singenelele sathi ningawari nina sizoshaya imoto thina sokhulumisana naye umfana sibone ukuthi inkinga yakhe kuphi ngiyacela ke mbukelo uhlale la uhleli khona thina sishaya imoto siDuyazi TV siyele ekasi lika sisi sibone ukuthi singamncedisa kanjani siDuyazi TV ngiyacela ke nina abantu abadala nihlale la nihleli khona I'll see you guys just now. Well guys ngoba bengishilo ke ukuthi soshaya imoto sofika la kusisi sibone ukuthi singamncedisa kanjani siDuyazi TV sesilana ke manje umuntu omdala ngibolise kwakhona sisi usaphilile. Yebo ngiyaphila photo njalo. Ngiyaphila nami sisi omdala. Kuyaphileka nawe mfowethu. Yebo mfowethu ngiyaphila. Siyaphila nathi mfethu. Sisi omdala bengicela mani ngoba bengishilo ukuthi kunama viewers abantu abasibhekelele la kuDuyazi TV engathanda ukuthi nabo be part of le conversation yethu esinayo namhlanje yabo. Bengisacela nje ukuthi sisi omdala uzintroduce ukuthi igama ubani kwaye ke wayisibhalele namhlanje la kuDuyazi TV. Igama lami ngibonisiwe ibhoti singabamkhono ubhoti wami lo nginenkinga naye ngimbhalele ngayo uSabelo. uSabelo bhoti uyangihlupha la ekhaya selokwashona umama nje. uSabelo unenkinga eziningi and akasafunda uSabelo bhoti uyeke nesikole. Uyeke nesikole? Uyeke isikole ka grade 9. Grade 9? Grade 9. Hayi uthi usiyekela nesikole grade 9. Yini ngicela ukuthi uhlale phansi ngimdala nawe ngithi ngiyazibona. Angithi uyazibona izinto zenzayo. Uphakamelani? Okay yini ekuphakamisayo? Hayi ke maluma ngeke ngitshela ukuthi mina ngiyekela isikolo ka 9. Wena uyeke ngithela amakhamera. La ekhala kithi. Bafuna ukuthi ngenze njani uSabelo? Bafuna ukuthi ngenze njani? Angithi ngizamela ukukhuluma nawe la ekhaya. Yini into ongilalela yona wena mangabe ngikutshela? Bafuna ukuthi ngenze njani? Ngiyakulalela mina la. Ngithi bafuna ukuthi nawe bhuti mina ngiyasebenza ngina 6 to 6. I-room yami ile, eyakhe ile. Kunamadoda afikayo la azomshela lezi zinto lezi. Engifuna ukuthi wazomshela istock samathaki. Njalo ngosisi kunamadoda afikayo la. Ngicela ukuthi uhlale phansi mangikhuluma nawe. Yizo lezi zinto lezo ozenzayo. Manje wayiphaka. Okay, manje wayiphaka. Non-stop kuyanokhwa la. Abangani bakho bagcwala la. Ama-parts enziwa khona la. Mama ngekho nje mangabe ngingekho nje uthole yonke ifreedom nokudayisa lezi zinto uzidayisela khona la eJaradini. Ingane la zizothenga kufika obhuti Sabelo omakhelwane bacomplaina kimi ama-complain afika kimi kufike ama-patroller la ayakhala shuthi abazali beingane bayahamba beyo-report ngoba manje mabetake lezi zinto mina webhuti ngiyeka umsebenzi ngibhebesisane nawe. Hayi mina leyo ngiyazi njengoba uyeka isikole uyekela ukuthi kumele ukuthi mina ngihlale ngigade wena sizodlani la ekhaya. Okay uthi ngimbuza. Okay wena mfowethu ngathi uthi awuyazi le wena wazeyiphi mfethu akuxelele mina le yazi. Okay u-grade bani wena manje? Mina ngu grade 9 ba. Manje u-grade 9. Yeah. Ikhehle lifana nawe le ku-grade 9. Yeah. Una how many years? 15 ba. 15 years. Yeah ba. Uqokelana una 15 years wena. Una 15 vele? Yebo una 15. Oh una 15. So manje wena ngoba usuna 15 mfethu sozibona ngathi indoda la ekhaya. Ngibona ngathi ngiyindoda. Okay so why abantu abadala kuna basuke bezothini la ekhaya? Hayi abasuke bazothi next baba umntwana. Yeah. Abakhulumi next. No wena ntwana yami ungimamele futhi ungimamele isisegrand. Uyangiva ukuthi ngikhuluma nawe kahle kanjani and ngithanda ukuthi ungiphendule lento engifuna ukuyiva ayilento ephuma emqondweni wakho. Maye wakunama camera la.
ngisebenza ngama-camera mina ngazi. If you enjoy sports predictions and online gaming entertainment, you can check out EasyBet, a licensed South African betting and gaming platform. EasyBet offers a 150% first deposit match bonus, up to 1,500 for new users. You'll also find competitive soccer odds, plus a wide variety of entertainment options, including slots, crash games, and live dealer games. New users can receive a 50 Rand sign-up bonus with no deposit required. To get started, sign up today and use the promo code DUYA50 to claim your 50 Rand welcome bonus. EasyBet Group Pty Ltd is licensed and regulated by the Eastern Cape Gambling Board. Uyaqala nokungibona empilweni. Yeah, uhambe uyoguglisha lapho ukuthi ubani uLavas Mr Nzokulight. Uzobalavasi lapha ya. Yeah, ngilayita abantu abafana na. Hayi la ku. Hayi mina ngeke ngilayita. Mina ngikulayita mfana kithi. Ne squad sakho niphelele mangabe uthenge uthemba squad yeso. Hayi mina ngithema ngasquad mina. Oh, thema ngasquad. Inkinga yakho sozibona ngathi uGrootman ulibele uthi ugrade 9. Usaphuma nje ibisi la empumlweni wena kwetini. Sizokukhaba. Ndiyakuxelela. So ndithi why ungahloniphi usisi wakho? Hayi usisi ngiyamhlonipha mina ngiyazi lento le yanibizele abize. No, phela ndana mangithi mina ngivele ngenza izinto kuphela ngiyenzile research yami mangifika la. Ngeke ngabuza umakhelwane ukuthi ngibe sure ukuthi vele ngoba bathi wena la emphakathini nje awusafuna ngomphakathi ngoba ubulala umakhelwane. Yebo. Umakhelwane bona. Hayi ngiyazi bayithatha phela. So umakhelwane bayaxoka nosisi wakho yaxoka. Baxoka. And yazi labantu ngabantu abadala. Andiyazi ukuthi abantu abadala. So abantu abadala kuwo ukuthi baxoka. Bayaxoka. Wena why ungasaya esikolweni ngentwana yami? Hayi nje hayi ngirelaxini. Urelaxile. Ukubiza ngokuthini urelaxa ekule age okuyona sabela? Hayi ngiphulile. Ikusasa lakho likuphi? Ikusasa lakho kulabo khedla labafika la bezokushela lezi zinto lezo ezosibhemayo wena vele. Anginandaba manje. Yona kusasa lakho lelo. Awunandaba. Okay, uqhaqhazela la endlini mangabe ngingekho. Angisho ni wathi uyakwazi ukuzondla. Manje waye uqhaqhazela la endlini mangabe ngingekho. Mina. Uyaqhaqhazela la endlini i-microwave engiyithengela smart EP sabela. Mina ngiyaqhaqhazela. I-microwave engiyithengela smart EP sabela. Mina ngiyaqhaqhazela. I-microwave EP sabela. EP sabela. EP sabela. EP sabela. I-microwave ngiyacela man. Ehlisa umoya ngiyacela. No ngiya-understand kodwa ngiyacela wesisi ngiyacela ngisehlisa umoya as much as I can. Ngiyacela ehlisa umoya. Ngubedini ohlale la usondele la cala wami. Iphi le microwave kasisi wakho? Ngiyazi man. No ungazongijayela mina. Yabona ngikhuluma nawe kakuhle. Yebo khuluma. I-microwave kasisi wayisaphi? I'm serious khuluma ngiyazi lo khuluma. Ndana yami Awuphethe kunjena nje wesabela unjani mawunje? So waphenduka into enjani? Unjani mawunje? Ngathi unjani mawunje? Usisi wakho lo uyakwazi ukuthi nje ngoba songathi unyawo phe nje kanje. Lama ring awani la wafakile. Now uyafakazela yini othi ama ring wani la wafakile. Ahlele ama ring lawo. Ngawuthi kwenzeka le. Shithi mayimele bagcwale ngami. Bagcwala ngawo na 15. Ubani ozogcwala ngawo na 15 years. Hayi bosabela bagcwala ukuthini ngawe manje? Ngiyenzayo mina lento le wenzani wena? Uzoboshwa ke bhuti. Ngoba udeserve ijele wena. Uhambe uyohlala nontanga bakho le ngaphakathi. Labantu abakuzisela le staff sokuthi udayisa ama drugs yibo bakutshele bathi ungasaba amaphoyisa. Bangitshelanga next angidayisa ama drugs mara ngingasaba amaphoyisa. Abantu abamhlophe lokho ekuseni. Abantu banje ngathi mos. Ilento udayisa. Angidayisi next. Ngokufaka ama ring wena mfana u3 so ushada imine yonke usobona ngathi uclever wena. Ngishadanga. Uyazi ukuthi kunendawo ebelonga khona abantu abafana nawe wena ndanga. And uyazi ukuthi uzimoshela ifuture wena una 15 manje yabo. And mfana usazophila awukaboni nix elife. Vele ngisazophila vele. Yeah, usazophila. And uyazi ukuthi mawungahloniphi usisi wakho einsuku zakho ngeke zande emhlabeni. Ngiyazi lento leyo. And wena uyibona une future nje mawuyibhekile. Yeah, mina ngibona ngifuture. Ifuture yakho uyibona sematrap. Ifuture sabena. Usabelo bhuti uyangihlukumeza. No, hayi ngiyambona. Akekho umuntu No, uyangihlukumeza sabela lezo yini. Akekho umuntu engimhlukumezayo. Mama ushone ngestroke ngenxa yakho sabela. Bese kaqala ukudelela vele uma ngiyaxolisa sisomdala. Hayi mina le ngiyazi leyo. Ngicela Uyangihlukumeza sabela, uyangihlukumeza andisengiphathele. Sizokwenza konke okusemandleni. Ngicela bengisize ngawe inkinga wena. Mina. Uyinkinga ingakho ngithi ongcono boshwa. Uhlale khona le angithi vele ngiyayisa. Ngiyona into engcono. Siyabona ukuthi uyosababa
uhamba kanjani lapha ngaphakathi usahlula ukusifunza wena ngokwakho. Mina lapha Usahlula ukwasha, usahlula Angeke ukubakini lapha. wena ngokwakho. Ngangena lapha. Okay, mntwana mamela la sidlala nawe thina. Yazi enye into engiyifunayo ukuthi ngibonise labantu abakuzisela lestock sokuthi dayisa. Mina ngibayazi labantu lapha. Mntwana wami ngizokulayita. Ya labo Mntwana wami ngizokudiscipline. Alabo Magane yamama yenzela mina, yenzela umaye engasekho vuma Sabelo. Hayi. Vuma Sabelo, ngiyazi ushintsha le, mina impilo le yakho ngiyayala, hayi, Sabelo, hayi, ushintsha hayi. impilo yakho mntana Ngiyayala wami. le. Wena Thani uyazi bangaphi abantu abafana la ontanga bakho empilweni abafisa ngabe kunabo sisi baningi. ababakhathalele. Yeah. Wena unelakho nosisi okukhathalele after abazali bashona akazange wakulahlela izandla make sure ukuthi ukhona each and every time for wena ukuthi uye esikolweni angithi uyasebenza yena and ubeka kwazi ukuthi ezokuphakela ube right wena uya decide so indoda ngoba ufaka ama ring ayi20 esandleni so ubona ngathi wena so indoda endala. Hayi. Saseyingane mina. Manje mawingane wayengabehevisa kwengane. Ngibehave kobe ngani la endlini. Ingane ethi masikhuluma singabantu abadala sibadala kusimele ngenyawo ubona ngathi so yibungane lobo. Ukhuluma into ezingekho angithangibhemi ma drugs mina. No, Ubhema yini? Angibhemi next mina. Awubhema drugs ubhema idakamiso. Yeah. Awumbona ekhakhazela nje njengoba ekhakhazela namadolo nje. No, ekhakhazela uqhaqhazeliswa. Yeah, ukanje Hayi ngibuyela amakhamera. idakamizo angithakuthima drugs. Seningilethela ama bounce. Ngibona wena into zesilungu Ngilethela ama ubhema into Yebo, zesintu kumele idakamizo. Hayi mina ama bounce angiwasabi ke mina. Awuwasabi. No ntanami ungazosiphaphela thina usaza ngithi. No ungazosiphaphela. Vela sazani la vele. Yeah sazana. Vele Mara sesiyaqala wena namhlanje. uzosazi namhlanje ngoba from Uzosazi namhlanje. Awubazi waye ungahloniphi mina ongaziyo. Waye ungahloniphi udadweni. Ayuhloniphi wena, Usele nani wena? ayuhloniphi wena. Awuhloniphi uyaqhaqeza la endlini Sabelo. Ngigeze nini la? Microwave last month ayikho la endlini. Ebe yintsha engiyithengile. Ah no uzosiphelela lo sihamba nayo le phambili. Angindawo mina. No asohamba nawo. Uyaya. Angindawo. Yazi kunendawo ezithizeva ukuhlala abantu abafana. Laba abanye ne. Yeah, abafana nawo Uyaya abadelela. wena, And yazi ekhaya. mawubuya ngale uzobuya somazi ukuthi usisi yini. And kuleli khaya ngoba bazali Ah, angithi lapha wena umntana omfana. Yeah. And yazi umntana omfana mfethu uyinhloko yomuzi mayengaba abazali abasekho emhlabeni. And ngiyacabanga ukuthi ubabakho noma wakho labaleli khona bayacabanga ukuthi shiya umntana omfana okhona emhlabeni abazi ukuthi uzolivusa leli khaya ngoba usisi wakho kungenzeka ukuthi kube nomuntu omthandile emshade esuke la ekhaya ngithi uyayazi leyo nto. And wena kumele usale ugadile lo muzi. Manje uzojika wena wenza ishabhini wenza indawo ekudayisela ama drugs. Kudayiswa ama drugs la. Usabela kancabangeke futhi. Akangicaba manje ngangidlwengula nje lamakhehla lawa akufikela nalezi zinto ungathi uzojabulela lokho amakhehlapi la uzojabula na babona uwo kuphela ungathina abantu No baba nabo makhela ngemsebenzini Sabelo amadoda ayanokha ngala ayahamba kushela lezi zinto lezi awuye esikoleni uhunta udlayela ukudayisa ama drugs iyona impilo le. Okay so abantu ababefika bezothenga la basuka bezothengana umrogo udayisa umrogo wena. hayi akunamuntu ozothenga Udayisa amatamati la ke mhlawumbe. kumuntu ethenga next And yazi inkinga yakho ikuphi? ngikhathele Inkinga yakho kuphi uphika into engiyaziyo ngoba ngenzile research yami ngiyazi omakhelwane bonke laba bakusukela. No umakhelwane ngibonane naye namhlanje kodwa ontanga abafana nawe ngidila nabo each and every day. Abantu abahlanganayo njengawe ngicela kanje. ningikeni ngizambeleni ngiyoshaya round. Shaya round go. Ngishaya umoya Awufuna ukushana yazi kune round esokushayisa yona phambili wena ndaba. Uzojula kube manzi. Freaking asambe naye leso lesatani. Phambili kuphi? Yeah, yila uyakho. Yini yakho lo mntana? Sokulayita ungazosibhedela. Yini? Ungazobhedela yini inkinga yakho? Ngiyabonga. Hawu yini inkinga yakho? Ngicela sahambe make sure ukuthi uyangena lapha emotweni lo. Mfake lapha. Hamba Sabelo. Amfake lapha. Sisomi ngicela ngifuke kuyakhonakala ngicela ungilungisele nje izitulo sambe sonke. Ngifuna ukuthi uyobona le ndawo la esomusa khona lo bastard. Hawu. Okay guys, so into soyenza njengamanje ngoba ngithamela usisi lana niyabona nani ukuthi egqibezele lento yenzayo. Lo Sathane omfana lo ngathi uyadelela into soyenza ngayo njengamanje. Awumbeke umfake lapho namfethu. Ungazosidelela lo Sathane. Hawu umncinci kangaka manje sekasibethela umthetho icinga fana usisi wakhe intanga yakhe. Hawu into soyenza guys lo simusa ku disciplinary camp la ontanga bakhe ababelonga khona senzela ukuthi makabuya la emzini and iyona into esoyizoyenza ngoba so make sure ukuthi siyajika la masokuba late ukuthi mayefika lamakhehla amnikeza istoko sokuthi edayise lana esifumane esikhona ngoba nawe siyawafuna so wahanda kahle we are fighting this thing ukuthi abantu laba abadlisa abantwana idakamizwa will make sure umbona nje ukuthi akawabhema ama drugs kodwa idakamizwa uthi yena uyayibhema umfana omncane and will make sure ukuthi you get to the bottom of this mangabe ngumzali nawe umuntu omdala lapha emakhaya and
usibhekelele njengamanje uyasho ukuthi nami nginenkinga efana nalena enisolva ngayo namhlanje abantu abadala ngiyacela ungalibali ukuthi usibhalele lapho Duyazi TV tosiwodosere ungalibali nokuthi sifollowishe inkundleni zokuxhumana sikhona lapho ku TikTok sikhona na ku Facebook uya Duyazi TV ungalibali ke mbukelo wami ngikuthandayo ukuthi qofa subscribe ushare nama videos wethu ezokwazi ukufinyelela nakwabanye abantu abadinga usizo la ku Duyazi TV ngimthanda nonke lapha emakhaya and I'll see you guys on the next episode. How 1 million. Profile siyangena la hey wena sokulike ngena la hayi selanga wena hawu uphole umdeka awuzela wemntana ndini awuzela hey sokuthwara singakuthwari ngoba utheni uyaphapha wena awuzela ufunani la ufunani la ufunani la mamela wena sokulayita wena ungazophapha wena why engasikhuzi kuthini ngibapemile ubona msini hayi ngishap manje ushap manje yeah ngishap ushap mawukanje mama le ntwana lena isesencane and wazala le ntwana ngoba incinci kanje mama sizoyithatha siyise disciplinary camp ne esifuna uyohlala nontanga bakho yes uyabona udlalela emayikini ntwana disciplinary camp uzodibana nentanga zakho yes cula Mr. Profile ayithathe le ntwana ngithi anginaxolo lakho uphuza njalo every day mina uthi ngenze njani mina ngoba mina bengiphuzela wena right ukuthi mama wena washiya abantwana nami isidakwa athathile abantwana basashale kuzomtshela ukuthi bengiphuza ngixolisa okay sisumoya nona umuntu omdala kodwa angithi nina amanye amalungu efamily akhona la ekhaya mhlambe ubaba omncinci bakhe uaunt bakhe banenkinga zabo mara why banenkinga zabo bekunenkinga ikhona why ningababizi mhlambe mabona umntana akudala ke la okay usisi wakho ngoba igazi lakho lele yena the time umbamba bombambelana maybe kuphuzile wara maybe uthurinyana jebelje traro because uhlela uyenza leyo nto manje ingane encane yona so wena mawudake ubona ngathi osisi bakho ngabafazi bakho wena hayi uyingane encinci kangako emotional future ucabangani ngaleyo nto amara war akamukatha ngwani baba uyabona ke la uzonginyanyisa khona ukuthi manje sofuna ukuphika umntana ekhuluma lapha phambi kwami ngicabanga ukuthi lo mntana yini wayezofuna ukuframe wena ngento engekho garagana butho ubona mufela kana kusijina my brother ngizoyicima le camera ngaloku ukukhuluma into engekho ngizoyicima le camera ngithethe nawe nje kakuhle side uthi usisi wena uyaphuma ekameleni lakho uze ekameleni lakhe uthi ufuna ukulala naye yena engafuni wena uthini uthusisi ukulandela ngayiphi indlela ngilandela vele aze lana vele senze yona into esiyenzayo nenze ini singakhuluma ngagcina ngidisrespect mama kade ngifuna ukumtshela umama ngilandela la umama engekho semsebenzini usile kabi wena mfethu usisi uzele ukuzothini uzele ukuzoba ngumfazi wakho la ekhaya or uzele ukuzosebenza wena umfazi wena lo muntu sesiwakho lo mara wena wangibamba kanjani ukufika ngibomba izandla lo ayifuna ukulala nami ngenkani amakhamera abo oyafinqa ukuthi wangihambisela ngendlini yakho wangikhoza endlini yakho waye ungayemakhaya wena sithoma waye ungagoduki manje ngabe igolile kuhlwa ekhaya la msazamela impilo khona apha egolini njengoba kuzanya impilo khona apha exazululo ukuthi ingane zigcineka kanjani sister vele suvele wayenza wrong ukuthi ubizani labantu abamakhamera nyabulala mina wonke lana amakhamera nyabulala mina siswami never put wami never kenza kalokho phela into zamakhamera wena amakhamera put me wena never ngihambisela amakhamera wena ucabanga usilisa manje mntwana encane le yabona ngimtshelile ukuthi ngilethele isigogo sokulayita wena Braden thatha le ntwana kuka le ntwana kuka le ntwana Braden sokulayita ntwana yami sizama ukukunceda la kuka le nto Braden kuka le nto fake lapha emoteni fast ungazosicayela vulela athi ngikuvulela umnyango ngazohlala ngathi le uthini nina ne usho thini